Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to my fans on TV. It's the Betway Premiership. Richest Play 1, Cheaper 1. I'm joined by Ezinyizi. Come on, mnandi abadlala ngathi ababukeli. Ababukeli sikhona online abadlala ngathi labafana be Richards Bay. Ukhala ngani? Abadlala ngathi. Ukhala ngani? Snake. Abadlala balela bathi uyangithola? Good man. Hey, good man msele. Ntomdala. Yeah. Ngizogcina lapho ngithi Ntomdala siwe. Angeke uyiqhubekise. Hayi ngizogcina lapho. Udlala njenge Grootman. Ntomdala. Ise Grootman. Ntomdala. Uyi man of the match yakho. Man of the match. Hey. Ngizothi uwe Sithibo ngoba ngathi ngeke ngithayile abantu abadlala lapha ya. Hayi abasifelile lapha ya Sithibo. Yimi for ukuza kubandakanya ngibamba. Yeah. Yimi for ukuza kubandakanya. Yeah. Thank you baba. Thank you. Yeah, sure. Thank you bafethu. Thank you. Promo.